Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namuhla ke sizobheka izincazelo ngokuphupha isicabha okanye umnyango. Ukuphupha ubona isicabha kuvame ukuba uphawu olukhulu empilweni yomuntu. Isicabha singasho amathuba amasha noma izinguquko ezinhle ezizayo. Uma isicabha sivuliwe ephusheni, sikhombisa ukuthi amathuba avulekile, mhlawumbe ngokuthatha izinqumo ezintsha noma ngokuzimbandakanya ezintweni ezenza umehluko empilweni yakho. Uma isicabha sivaliwe okanye sivalekile, kungabonisa ukuthi kukhona izithiyo noma izinselelo okumele uzinqobe ngaphambi kokufinyelela empumelelweni noma kuzifiso onazo empilweni yakho. Leli phupho lingaveza ukuthi kunezinto ezisemqoka okufanele ziqondwe noma izinqumo okudingeka uzithathe ukuze kuqhubeke impilo ngendlela efanele. Uma uphupha isicabha kodwa ungenakwesaba noma ukuthuka, uzizwe unenjabulo noma ukukhululeka, lokhu kungabonisa ukuthi ulungele ukuvula amathuba amasha futhi kuzoba nempilo enhle. Kodwa-ke, uma uphupha ubona isicabha, uba nokwesaba noma ukukhathazeka, kungaveza ukungaqiniseki noma ukwesaba okuthile onakho empilweni yakho. Ngamafuphi, ukuphupha isicabha kungabonisa ukuthi ungabhekana nezinguquko, amathuba kanye nemingcele empilweni yakho. Siyabonga, nisale kahle.